Hey, yabona ngiyamthanda umuntu ongalisusi udweshu. Ngiyamthanda umuntu ongayiqali into angekaze ayimele. Yabona khona umuntu oyibonayo ingozi ingakasuki ukuthi ingozi ke le bese ehlukana naleyo nto leyo. Ngisho kuthiwa ubeyithembe kangakanani ukuthi unamandla kodwa mase yabona eseyibona ingozi ukuthi lamandla enginawo mancane. Asheshe aphakamisa izandla zonke abucabasha. Hey, yabona bafowethu, hayi cha hayi, lensizwa le ngiyayibonga, lensizwa ngiyayihlonipha, lensizwa hayi ikwesinye isigaba. Mana-ke ngixoxela indaba. Ebengabe nensizwa yakandla ngamandla, cha besinesikhathi ngifonela isho ithi hayi yona iyafuna ukuyithatha imali eyibhoke ngoba ibhoke iyakwazi nokuyikhipha kumuntu, iyakwazi nokuyikhipha egcekeni. So amandla esibhokwe ngisho ngathiwa ngabe somlungu esendiya eseSulumane iyakwazi ukudila naso isibhokwe. Hawu cha nami ngijabule ngithi awu nangu undla ngamandla madoda. Nangu undla ngamandla ezongikhipha osizini. Cha sinikeleke nomfokandla ngamandla emgedeni. Sithe sifika nomfokandla ngamandla aye wasechitha izikhwama ke umfokandla ngamandla wachitha izikhwama zakhe sagcwala phansi imithi la wathatha izinto wachela. Ngithe ngibona undla ngamandla usemile nje ujamile usajula kumanzi kodwa kuyabanda. Usalokhu enqikuzisa ikhanda nje. Yabo ukhona lento akhuluma nayo mina ngiyiboni yena uyayibona. Yabo usalokhu enqikuzisa ikhanda enqize uthe esuku wathi mfoko womthetho angiqoqise ukuze sisheshe. Ithi mina awu angizwanga nje ngamanje uthi ngithe mfoko womthetho angiqoqise ukuze sisheshe siqede siphume la. Ngithi mina uyindla ngamanje uyasakhuluma uthi hayi ndothi amadoda sokhuluma emotweni. Ngamqoqisa-ke nami ngamqoqisa safaka okunye sekuyawa la useyaphuthuma usekuthi iy'khwama zakhe wagona iy'khwama zakhe kade waphuma wahamba straight bese ngimlandela ngemuva. Waphuma wahamba straight wakabheka ngisho emuva bese kuphayaza ibhayi nje ngemuva kuphayaza ibhayi kanje ngemuva yabe lifaselela itankeni. Akasabhekile semuva sengithi kulinde phela akasangizwa. Ngimfice imoto eyidraya yabo kube kuthiwa imoto impela ukhiye ubukhona bezongishiya. Ngiyafica impela ushawo uvalo uyavevezela. Hawu Nhlangamandla kwenze njani? Uthi mfoko womthetho asiphume siphele kule ndawo. Uma ufuna ukubona nje sihamba la siphila asiphume siphele la. Ufuna imoto sisho emotweni. Mhlawumbe sihambe indawo engango-3 kilometers. Kwawuma ekhuluma. Kwawuma ekhuluma. Into yokuqala uthi mfoko womthetho wababona la abantu balapha ngithi mina hayi ngivamisile ukubabona uthi uthi mfoko womthetho angithe ngiqeda ukushunqisa nje. Nanka amadoda aphethe izenze. Uthi yabo labo bhusha abagobile bacije phambili la ngathi laba abamandiya ibhusha ngabe umoba kudala ngithi mina uthi uthi ayaphikisana ithi ngidoda msusa ikhanda lo uthomunyayi imyekele. Uthi nje bekunesibhoke esisodwa besilwa nokuthi ashunqulwe ikhanda ngobhushu. Uthi njengoba ngimile ngikhuluma nabo. Uthi sithi lesi sibhoko esifuna ukushunqula ikhanda
ngunikeza 5 seconds ukuthi usuqoqe yonke lento oyibekela phansi uyahamba la kusindawo yakho le ukuthi njengoba sengithi ngiqoqise umthetho ngenzela ukuthi sisheshe. Uthi labo push bavuza igazi kodwa angiliboni ligazi liqhamuka. Uthi hey angisophinde ngiye maline ipokwe. Ngithi mina bangaboni lutho ngibona lokuquza isikhathi. Uthi njengoba ngiquza ikhanda nje ngiyatshelwa 5 seconds ukuthi ngiqoqe zonke lezi zinto ezilapha phansi ngiphume ngihambe la ngingaphinde ngibuye la ngoba kusindawo yami le. Awudlanga amandla for it uthe uthi hayi kuzona ibhokwe lesi. Uhlezi uthi imali eyibhokwe no lishintshe igama zona ibhokwe lesi. Utho noma esehla wathi mfoka mthetho hlezi ngikuza ukhuluma ngiyabonga isilwane wena. Ungena kanjani endaweni nje ngithi no akukho lutho lapho uthi ayikhona abantu engibabonile ayikhona. Uthi amehla vutha umlilo ababulala straight lapha. So now usafuna ukuya khona ngi-available. Now usafuna ukuya khona ngi-available. Whenever you feel like you want to go and try and test amandla akho ngithinte.